ngasuka egama lakhe kwaXaba eWard 27 la ePortshepstone. Ukujima, I think ngiqale ngiseke high school, I was doing netball kakhulu. Then mengiphuma kuyona ngase ngiqala ukucoacha izingane egama lakhe kaXaba. Then kunama levels abakhona if ujimisa izingane, especially netball kuno 21, under 16, under 12. So ngenkathi ekhula egama lakhe, then got decide ukuthi ngishintshe ke manje indlela yokujima ukuba ukuthi ngibhekana nokujimisa mina nje, ukuzijimisa mina. Ngiqale ngo-2011 bengade nje ngenza sort of ama weights functionally, ngenza nama aerobics. So from then bengilonge gym nje ngijima until ngi-approachwe abantu besifazane basegama lakhe kaXaba bathi no, siyafisa ukuthi if unaso isikhathi la ungakwazi ukujimisa khona ufike. It's where ke ngiqale khona ngo-2023 ngaqala ngajimisa kaXaba ehall khona, jimisa abantu. Indlela zabo zazihlukene, khona ababefuna ukujima ngoba befuna ukulungisa imizimba, khona abanye ababefuna ukujima ngoba they want to keep stress lesabane babe naso emakhaya noma einganeni. So ukufika kwabo kwakuhlukene, but befanele mina ngikwazi ukuba accommodate bonke. Abantu befuna ukuhlisa weight, abantu abafuna ukumaintaina, nabantu nje abafuna ukuthi physical and mentality yabo kube lula ukuthi emzimbeni yabo ukwazi ukufunctiona kahle. Iye yakhula kakhulu ke kwaXaba igama lakhe, because sengicabanga ukuthi throughout igama lakhe sinikwa emagogogweni, khona ama clients akhona, kube khona eQenabout nakhona, bese kuba ke i-college. I've tried approacha uCebo udila kakhulu nama sports lapha, because ngangifuna ukuthi ngicheck ukuthi beside soccer ne netball yini enye abayenza, because akuthina sonke esikwazi ukuthi sibe siye kwi netball noma kwi soccer. It's when ke athi uzobatshela ama students usayi there is i-gym ekhona kaXaba la bangaya khona. That is why ke ibe seyikhula kakhulu yasegama lakhe kaXaba. Yes, khona improvement iningi kakhulu ubona. Then kwaba ukuthi ke kungena nabanye abantu abasebenzayo abathi ngoba sifuna ukubuya sibuye sijime, asikwazi ukuya emgaqweni ngoba akukho set, especially abantu besifazane. Then bangena abajima. That is why siba nenye ke branch eseyikhona la eMagate. iMagate ke yona i-introduce ilabantu besifazane bebesebenza babuye ntambama abajoyini laba besoke bekhona emakhaya beze bazojima. Then ibranch esibili le esinayo la eMagate abantu abajimayo, nakhona futhi indlela abafike ngazo zokuthi abanye bafuna ukumaintain, abanye bafuna ukuluza iweight, abanye nje bafuna ukuthi bakhuleke ngokomqondo. Ingakho ke sifike kanje and isaqhubeka futhi iprogress yes inhle kakhulu. Sike sayikhuluma lento sike saba nani kwi-event ebenginayo eyayinkulu kakhulu esegama lakhe Ward 5. iPortshepstone, as much as ikhona ama-aerobics, but awanayo lento kunakekelwa. Ngeke ngabona kancane ivideo yaseThekwini la uDepartment of Sports and Recreation obekade support ama-aerobics. Ama-aerobics afana nayo yonke isport ongasicabanga, kufanele ngabe siyanakekelwa. But I feel ukuthi mhlawumbe ukuthatha istance ukuthi ama-stakeholders osomabhizinisi, because these abantu laba esibajimisa kusiba abantu ekuthiwa ababelong somewhere. Khona la bephuma khona efanele nathi sibanakekele. Sinabo abantu abanjengamaphoyisa esibajimisayo and abawathanda ama-aerobics. So if ngase ukuthi uDepartment of Sports and also nabo omasipala bakwazi ukuthi bangene, because one, if wenza ama-aerobics fanele ube instructor qualified, ufanele wenza ama-training, okay. Two, fanele kube nama-equipments akhona owasebenzisayo ukuze ukwazi ukujimisa, especially ama-steps. Uma wenza step nje fanele ube nama-step okwazi ukwenza u-visual steps sonke isikhathi. Ngiyafisa ukuthi mhlambe ngokuzayo akhule kakhulu ePortshepstone ama-aerobics, ngoba yona into esalele ungabuka nje okomthwalume
ike inqoleni isegama lakhe nakwamanye ama-areas we are dealing with izinto zama-weights kakhulu no-functional. But le eyokuthi sibafundise kakhulu ama-aerobics baze bawathole sebehambile beya koThekwini, beya ko-Richards Bay, beya koGoli, kuyima bethola. Kanti uma sebefika lapha baningi abantu esuke bama-professionals la suke sekuvele sefanele ngabe uyabonana kade uyisebenza le ndima. But for wena usuke uma uzoqala ukubona izinto ezintsha okuyinto engekho right because nayo ama-aerobics is part of e-sports. For now, sine event esithi i-bootcamp ezobe isemagate eBish. Kade ke abantu becela ukuthi hayi sicela ukuthi sibuye sihlanganeni. So I'm in partnership with uMondli 24 ososhabeni. Sisebenzisana naye. So i-bootcamp izobe ngomhla ka-18 July. Siyazi umhla 18 noma uJuly wonke ukuthi siwudedicatela ku Nelson Mandela, the former president of South Africa. So umhla ka-18 sizobe sisenza le event nanoku-honorisha nje zonke izinto ezinhle ezenzeka during isikhathi sakhe uMandela. So izoqala ngo-5 kilometer sigijima bese ngo-6 AM sibuya singena esihlabathini. I-surgeon yethu yonke izobe sesihlabathini. Kuzobe kunama-weights, you name them, ama-weights azobe khona, amathayi. Ngiyacabanga ukuthi usuke wabona amathayi esiwasebenzisayo azobe khona lapha. And kuzobe kuyi-bootcamp serious. Ngiyacela ukuthi Potchefstroom, KZN, please come and celebrate with us. Kuzobe kumnandi, but uzitshele emqondweni wakho ukuthi uyojima, awuyile kodlala, awuyi kodlala uyodibhukuda olwandle cha. I don't think ukuthi uba naso nanesikhathi sokuthi ucabanga ngoyicwilisa emanzini because kuzobe kushubile ngempela. Sifuna ukubona nje abantu befit and nje 3 hours full sizobe sike sihlabathini. All ama groups azobe khona, ama sessions azobe khona, ocoach abazoba khona. For now engamconfirma uThando wakavanda, uThando uKamashu. Uyena umuntu esesikhulumile naye, then bese kuba uFraser useBizana. Na uzobe ingxenye, uzobe fikile negroup yakhe, uThando uzobe fikile negroup yakhe eseyeThekwini neMatatiyela. Okwamanje bona abantu esisaconfirmile ukuthi bazobe beyingxenye yethu yalomcimbi omkhulu ozobulayilo wa South Coast eMagate. Ngiyanicela ke nani nize nizoswitnessa nifike nje nibone ukuthi hayi impela ePotchefstroom kuyajima.